Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel kama kuPastor Winiki, uPastor wesizwe, uPastor wezwe, channel yemfliki siletha amaphupho ngenkulu intokozo nenkulu injabulo. Ngethemba ukuthi uyasizakala futhi nginesho ukuthi uyasizakala kumaphupho soletha ngendlela ehlukile kunendlela abanye abantu mabekhona abawachazayo ngazi bakhona. Kodwa ke nako kubalekile la sibheka la ukudla iphopho elinesiphethu. But before that, subscribe, like, become a member. Akunzima kangaka kuba member ngoba uyazishuzela ukuthi ufuna ukunikela ngamalini, but ukhombe appreciation nokusupporta imisebenzi esuke yenziwa ngoba it takes time and energy ukwenza everything empilweni. So that appreciation is very important. Yabona ngani kwethu ne-account number ikhona uma ukuthi umuntu onothando lokupha, ngoba ukupha it's a gift. Ukupha akuyona into yanombani. Ingakho siyasithi thina abantu asingaphoqi ukuthi benikele ngoba we know ukuthi there are people ababuka le video abanayo imali, business people who are working very well, but they don't have that heart to give. So that is why you don't say, hey, nginikela nonke. No, certain people those abanothando, laba banesifiso sokupha, laba banesifiso sobona umuntu umuntu ethuthuka, laba banesifiso sobona umuntu into ayenza ithuthuka, banganikela. Namba yami sense kuphela ukungifonela, ungangi-WhatsApp ngayo, ungangiphephethi ngayo, isebenze nje kuphela ukungifonela. So naku esingakusho la ukuthi goodness ikulube uthi uphupha udla iphopho elinesimpethu. So uphupha idla iphopho asithi ke kuze kuzoba lula siphendule wonke umuntu ozobebuka le channel. Uphopho asithi nje ukudla, sizofaka an umbrella name, umbrella word ukucover anything that is food, anything that is meal. Uma uphupha ukudla, number 1, kupha lo bhaka nempethu ukudla, ngoba lokusho ukuthi kunamathuba amahle abengakuzuzisa noma bezokusiza kuzuzise, kodwa azokonakaliswa abantu abanomobholo abakuzungezile. Let's say kune project osebenzela phekwayo, kunama opportunities that are at hand, njengamanje kunama initiatives owaqalile. Lawo initiative bese kuqhamukela abantu abanenhliziyo ezimbi, abanomona, aba-selfish, bese bayawonakalisa. Ugcina usulahlekelwa wena. Lingavela kudla lapha sekugcwele impethu. Kodwa ku-Exodus 16:19 uthi ke kodwa abamlelanga uMose abanye kubo bashiya ukudla kwaze kwazala impethu kwanuka uMose wabathukuthelela. 2, kungenzeka futhi la uthola ukuthi maphupha ukudla kuba uphawu olumbi uma kunempethu olusho nje ingcebo nemali etholakele ngendlela engafanele futhi ongeke ukwazi ukuyisebenzisa uma ususenkingeni. Yabo? Okusho kungenzeka uthola ukuthi uma uqhuba amabhizinisi angekho right, ushushumbisa unokushushumbisa into ethile bese kuthola wona imali leyo. Yabona, imali engcolile. EkaJakobe 55:2 ukade uJames 5:2 ingcebo yenu ibolile nengubo zenu zidliwe yinundu. 3, kungenzeka futhi uma kubola ukudla kuba upholo uma kunempethu ngabe likhombe la ukuthi uzophoqeleka ukwamukela ingcebo isikhula noma imali engcolile uma ukudla lokho kudla lokho. Yabo, usho ukuthi ngenzeka la uthola ukuthi you gonna get bribed by umuntu othile inikeze imali wrong, uyithathe wena kuze uma kuqhubeka corruption uthathe le mali wenze corruption, uyambona keep quiet bakunika imali iqatha uyadla le mali. Njengoba kuze IEC kuma-elections uthola usenzela IEC, they bribe you to ukukhwabanisa ivote, imali engcolile leyo. Yabo, ngenze kuyi-party agent, they bribe you usuphuphuza ukudla ngathi kubolile nombona ukudla obolile, kanti vele wena sebakubribile ka-IEC, sebakubribile mhlawumbe amaphathi athile, so that wena as a party agent yaqambela then uyalenzelela. Yabo, number 3, kungenzeka futhi la sithi thina la isililo sithi ke isililo 3:15 wachithela ukudla okubolileyo okunuka emphinjeni wami wangiqumbisa ngesiphizo ezimbi. Number 4, kungenzeka bulawo maphupha ukudla kuba upholubo uma kunempethu olungasho kwisichitho uma ngesona isichitho ngasisicupho seyimpethu osibekwele futhi okumele singene kuwe ngaphakathi. Abantu ke bayakufaka isichitho, abanye abantu bayakucupha ngesicupho seyimpethu ukuze oyolala nawe oyosonyana nawe uma ecushiwe abanjwe lesimo seyimpethu bese uyagula. Yabona,
Number 5 asesithi ke nawo futhi uphupha ukudla la kupha lokuma kunempethu lingabuye lisho ukuthi abathakathi basebenza overtime bekudlisa ukuze kungene lesi sichitho esithezi impethu kuwe ngaphakathi uma ngulokudla kade ukudla ukuthi ngenzeka bayakuzama ukukudlisa kodwa idliso lakho lihambisana nento eyisichitho ezimpethu ezokwazi ukuthi igcine iqhubeka ngaphakathi iyenze ukuthi ube umuntu ongathande kwena kanti lisingaphakathi noma ungageza ufuthe angeke isasebenza nje ngoba manje sifuna uhambe uthola into zokuphalaza noma uthola into osozidla ezimibole ezimbozi seziceda lento eyilizwa ngaphambili mhlawumbe noma whatever leyo ongayisebenzisa together into of isichitho sesingaphakathi yabona noma uyophalaza yabo. So besibheka nje ukudla okubolile ngathi ukuthi ukudla okubolile noma you can be a apple, it can be a salad, it can be a dessert, it can be anything ebolile is wrong ukuyibona. Siyabonga kakhulu yabo. So yeah, be blessed. Inamba yami senze kuphela ukungifonela unga WhatsApp unga SMS ungangiceli unga SMS ungaceli unga WhatsApp it's a direct call basis ngandza kwethu.